Sanibonani, welcome back to a video. Thank you so much for coming. Akhohlwa ke phela ukungisupporta, subscriber, ulike, ushare and all that. So ngifuna ukukhuluma ngoGogo Skhotheni obebhize profetha la izolo online ka TikTok bafethu uGogo Skhotheni ube nama messages nje athi uSkhotheni omhlasele ngoba nakho phela kudale engayocansini. Athi uyayibona indaba yokungayocansini idlozi livele likuhlasele bafethu shoot mawuzilile nje clean ungenzi lutho awulalani awuthini, you know what I mean, idlozi livele lifike nje kodwa mangabe uyazenza lezo zinto ungcolile awukho right, shoot idlozi njalo uvakavakashele. But clean nje ungenzi zonke lezo zinto uthi hayi uSkhotheni wavele watheleka nje wathi ama message ubebhizi uGogo Skhotheni eprofessor lapha ka TikTok ashumayele uGogo Skhotheni ngizonipostela washumayela waprofetha kwa injo nendoda yakhe uMondeshange wathi nje hayi uMondeshange ukuthi uyamdinga nalaka live uthi uphi uMonde bafethu ngabe ukhona umuntu ongakholela kulezi zinto ezenziwa ka TikTok kanjena bafethu izangoma ebhula ka TikTok na yonke into. I don't believe in that. Angisho ukuthi kusuke kungamanga sengiyasho ukuthi angikholelwa leyo nto leyo ukuthi sungaze nje ubhule nje ka TikTok, you know what I mean. Noma kuyiqiniso lokho but just ukuthi nje lezo zinto zenziwe nje ka TikTok angisho ukuthi ngoba nami ngiyasho, that's what I don't like, you know. So I believe ukuthi indoda yami mangabe ngine message to my husband ngiyayifonela nje ngithi iyazi or ngimlinda abuye ntambama or sihlala different provinces whatever it is. Ngiyambona nje bekhuluma ka live angazi bahlala bonke or bahlala bonke what's happening uGogo Skhotheni nendoda yakhe mhlawumbe kunye kusuke kumsebenzi, you know. uMonde angene ka live ya Skhotheni or Skhotheni angene ka live ya kaMonde bemfuna nje lapha nethi i-message 1010, you know what I mean. Ngizonipostela angeke nizwe ngamba fethu angizolahlela lawo ma live kaGogo Skhotheni ke nizizwele because awutshela idlozi zizongivuka kusenangaka. Yabo lento kunga heavy sex. Yabo lento kunga heavy sex. Nakho manje idlozi seliyavuka. Kumele ngihlale ngiheve ukuze ngingaphathwa idlozi. Noma guys, is Baba Liana here? No ways. Yeah. Inhliziyo yami yaba buhlungu. My God, it's Monday here, guys. Monday. Wow. Is he here? Nyaza ngikhuluma ngabantu abangekho. Is he here? Oh my God. He's not. No ways. Oh no. I know this is so sad. He's no. He's not here, right? Okay. Oh my God. Wow. This feels so weird. Yeah. Oh God. You know, God must just
think it's enough, you know. He must just be with him, you know. I see he's about to bury someone again. Oh. No, man. Noise. Oh, no. Oh. Oh, no. Oh. Okay. Where are we? Let's move. We'll pray for him. But he's not here. And he's not watching. I don't think he's here. I don't know. He's not here. We'll pray for him. I feel like he lost a lot already. So I feel like it's enough. He lost so much, you know. He lost his mom, his dad, his son. His other dad that played a role after his son, after his original dad, biological dad. He's on his original biological dad, and now he's about to lose someone again. So sad. Who was I talking about?